Ake ngibuze. Noyithatha kancane izinto zesintu niyithathe kancane izinyanga. Angikhulumi okuningi mina. Soloko sangena esifuthweni siloko sishaya izinyanga zonke iphuma umkhankaso ziyashaya. U-ICC akaqala ukukhuluma lento eyisho ethi umsholozi akaphume ku-ballot ini ngeke wayiboshwa ini. Sikhahlele ngemithi. Sakhahlela, sashaya. Kuyacaca manje. Soloko siphendula izinto sithi u-ANC akashone phansi akube mnyama. Umnyama kakhulu. Bese ningakholwa emthini yase South Africa nithi izinto azisebenzi. Khona ivideo engizoyikhipha nginichazele ngokuthi iSouth Africa imithi ikhona. Inkinga nikholelwe kakhulu kuphuma nirojwa la abantu kuthiwa sambe ethe ngale ngasekhaya. Ayikho lento. Imithi ikhona la. In South Africa we have herbs. Spiritual things, they are here. Very powerful ones. And look at what is happening to ANC. Because we are sick and tired. MK is winning. Taking over the country. All over. By fire, by force. We will make sure that we are here behind Msholozi. Behind this Smilenje. Phakama MK. Too late, man. Next one. They must bring another case. Asakhuluma kakhulu. Bring another case, we deal with it. Esigodlweni asidlali manje. Too late madoda. Izinyanga akudlalwa manje. MK ayiwine manje. Sisesigodlweni simile nje. Sime ngehema, sime ngehema phezulu phezulu oqhamuka ziyashaya. Siwina kwasani. Abaze nokunye futhi bathi sibathukile sisilwe siwina. Sibheke ngomhla 29 manje siyoyenza into siyohlukanisa inhloko nesixhanti. Siyabonga. Phakama MK, viva Msholozi. Amandla ngawethu manje.